Listen, khona umuntu otshontsha ifoni yamngani wami izolo ku-memorial service. Cabanga kushoniwe kusesontweni utshontshe ifoni. Lo ithathile le phone. Kusho mina-ke mngani wakhe, akusho yena. Kusho mina. Sicela ifoni mntana sekhaya. Ungakagijimi ibri ungqondo. Sicela ifoni. Uthini ngalo wabulala uSenzo? Njengoba usukhulumela umngani wakho nje. Sukhuluma ngamafoni, uthini ngalo wabulala uMeyiwa? Simthola nini yena? Yabona umwaletha lo wabulala uSenzo. Hayi ifoni uzoyithola. Kodwa masingangamtholi lo wabulala uSenzo khohlwa ifoni. Khohlwa. Yobu usukhulumela amafoni nje nama-memorial service. Uthini ngalo wabulala uSenzo? Wena. Ha? La shit.